ngiphe inhliziyo yakho. Ngiphe ini basalapha? Inhliziyo yakho. Yes. Amehlo akho anamele izindlela zami. Bese amehlo akho anamele ini? Izindlela zami. Ngifuna ke ukuvala ngalokho. Uthi uSolomon isihlakaniphi sesihlakaniphi esibhala izaga. Sithi my son give me. Ngoba ngiyafundisa ke ngoba ngizobe ngiqala la ukufundisa kusasa. Leli gama elithi give me lisho a transfer of ownership. Lisho ukuthi lento onayo awusenayo usiyinikeza omunye umuntu. Ngizoqala lapho kusasa. Indodana yami gave me. My son gave me. Leli gama elithi give me lisho to release control. Lisho ukuthi awusenamandla, awusenayo control. Lisho to surrender the authority, lisho ukunikela igunya. Soqala lapho kusasa. Indodana yami nginikeze inhliziyo yakho. Nana ufundiswa ukuthi ngaphambi kokuba wenze iservice ayilungi iservice unganikezanga inhliziyo. Okay, mhlawumbe angisondele eduze kwenu ngo-transfer of ownership. U-transfer of ownership usho ukuthi khona into obunayo. Amen. Kodwa ngenxa yokuthi udecide ukuyinikeza umuntu othile, then manje noma unayo kodwa usenayo. Uthi ngisondele kakhulu, ngisondele eduze kakhulu. Uma intombazane ike yavuma umfana, ngoba nizwa kahle masikhuluma ngalezi zinto. Uma intombazane ike yavuma umfana, kuba ne-transfer of ownership. I-transfer of ownership isuke nenhliziyo yayo, but decide ukunikeza umfana inhliziyo yayo. My son gave me transfer of ownership. So le ntombazane i-release control over his heart, over her heart. So now isikwazi ukuthi efonini yakhe angayithengelwanga umfana, anganomnanizwa. Umfana akhulume izwi lokuthi ngikufonelile ngangakuthola. Ukuthi nayi inhlola yami nje le phone. Mhlawumbe bengilele, mhlawumbe bengibhizi emsebenzini, nayi umfana bo. Avela suku umfana athi mfana yini le yokuthi ungayibambi ifoni yami. Ngizweni bazalwane, ngizweni angiyangizwa. Yini le eyenza ukuthi mina ngikufonele isikhathi eside kangako ungayi ukuphi? Awubona naku ngehlelwa. Ngibona kancane wakamthembu. Ngenxa yokuthi ngithe ngiyamthanda. Unike wadedela inhliziyo. Kuba khona i-transfer of ownership. Umfana usekwazi ukukubiza engazange waya kini akubiza akufonela athi ngicela uze la. Bese uyagijima uthatha imoto uyagijima uye empangeni. Ekwenziwa yini? Uthatha inhliziyo yakho wayinikeza omunye umuntu. Manje noma unayo inhliziyo kodwa kuseyona yakho. Nalo umuntu useneshare kuleyo nhliziyo. Nikhona bazalwane? Sizoqala lapho kusasa. uNkulunkulu uma ezosebenzisa kahle bandle. Akaqali ngemnikelo. Akaqali ngeworship. Akaqali ngokuthwela. Akaqali ngethomolo. uNkulunkulu emezokusebenzisa uthi give me. Indodana yami nginikeze inhliziyo. Abantu abasihluphayo mpostoli abantu onhliziyo yabo kubo. Kodwa futhi bafuna ukuzokhonza uJesu. But onhliziyo yabo ikuwo. Baya la bathanda ukuya khona. Uma sithi siyakhonza basemona. Once waqala wanikeza uJesu inhliziyo yakhe.
kuba khona into ethi namhlanje angikwazi ukuba semona ngalesi sikhathi abantu bebekhonza angazi noma ngizwa kunabantu abasuka badrive long distances 50 kilometers because bayathatha inhliziyo yabo bayinikeza uJesu. Hayi bazalwane, sikhonza kabi kulezi zinsuku, sikhonza ngabantu abanganikelanga inhliziyo yabo. Bazalwane, uma sike sayibamba lento ngiyeza kusasa, uma sike sayibamba lento yenhliziyo, unikele inhliziyo yakho uyidedele. Kulula ukukhonza, hayi bazalwane, kulula ukunikela, kulula ukuseva, futhi asikubuzi kuyazenzakalela, futhi awuyicingi imali iyayifikela, ngoba uyazi uJesu ukuthi wena ukhonza ibandla akakwazi ukukucisha uphesholo. Uyazi ukuthi ukhonza ibandla akakwazi ukukucisha imali yokuze enkonzweni. Uyazi ukuthi ukhonza ibandla zizoba khona ishumi every end of the month. Lento yokuthi namhlanje on and off is because inhliziyo yakhe kwenye indawo. Ndodana yami nginikeza inhliziyo yakho. Transfer of ownership, release of control. Release of control. Give me your heart. Surrender your authority. Ngeke simkhonze uJesu uma senamagunya sayishayela thina amagunya, singene enkonzweni sishayela amagunya. Umbona umuntu umbona cha usenamagunya asekuya amagunya, umbona ngene enkonzweni, inkonzo ingena ngo9 ushaya kancane. Bazalwane, it's a blessing to see abazalwane begijima becishe beshayisana bejaha ukuthi isikhathi sesingishayile sokukhonza. Abantu abanikela inhliziyo yabo. Ngizokutshengisa kusasa ukuthi uma abantu benganikelanga inhliziyo yabo, they become consumers in the house of God. Bayadla phela, bayadla nje phela, ya bayadla phela, bayadla futhi bayinezingane engakhuluphali mabedla. Ngikhona abasana banikela inhliziyo yabo. You become a steward. What is a steward? A steward is the one who takes care of the affairs of the other. Umuntu oyisteward unjengemanager, aka-owni lutho. Umuntu oyisteward umanager ama-resources. Unento umuntu oyisteward ethi lokhu kubusiseka kusikhona ukubusiseka kwami. Nikhona abazalwane, umuntu oyisteward unento ethi ngabusiswa ukuze ngibe yisibusiso. Umuntu oyisteward uthi ngine gift ukuze ngibusise abanye ngalesi sipho. Akusiyena umuntu othi esami lesi sipho. Abecabange bazalwane, akanicabange lento esiyenzayo endlini kaNkulunkulu yokugodla your gift. Cabanga uthisha sefundile but athi ubuthisha bangaye einganeni ayofundisa ingane. Akusone sakhe isipho sokuseva ibandla kaKristu. Lesisibusiso uNkulunkulu akubusise ngaso. Ngizomtshengisa kusasa ukuthi njengoba ngikhulume ngokuba set apart. Ngizomtshengisa kusasa sibuka indaba yomphongolo uthintwa indoda engaqualify ukuthintwa umphongolo yafa. Ukuthi abantu abangahlukaniselwe ukuthi baseve bese besondele eduze kwepresence kaNkulunkulu bayafa. Angaphinda khule spiritual because wayibulala yena wayisondeza kwipresence kanti akayinikelile. Waqala ngeservice, asiqali ngeservice bazalwane. uNkulunkulu akamelene nemisebenzi. uNkulunkulu uyayithanda imisebenzi emihle, kodwa ufuna siqale ngoJesu. Ufuna siqale sinikele inhliziyo zethu. Ufuna namhlanje masithandaze unikele inhliziyo yakho uthi Nkosi, le weekend yokuzoba thatha inhliziyo yakho. Ufuna ukukhonza, thatha inhliziyo yakho. Bazalwane, ukhonza kamnandi umthe Jesu thatha inhliziyo yakho. Yeah. Zithi izinto kuneyiphithi noma mina eyami inhliziyo ayisekho mina.
sikuye. Ya, imisikuye ufana nentombazana ethandana nomfana. Ayinendaba liyani izulu iya kulo mfana. Nina bazalwane manje lana izulu siyabona ukuthi linini amakhola wekho. Nikhona sir? Ngoba inhliziyo usane control yakho. Namhlanje siyathandaza. Ngifuna sivale ngalokho. Bakumvela sazo sana.